Cabanga ukuthi mina ngiyakushela. Kanti awungisheli? Ah, ungazongithatha kanjalo. Wena ngiyakubona wena. Udlala impakamo. Ilezi eziye kuma private school. Manje usubona ukuthi wakho umsuzu nuwa kangcono kunowethu. Ekusekunendaba nawe wena. Bengizama ukuba nesihe la kuwena. Ekumele uyazi ukuthi nalabo ocabanga ukuthi abayinix banabo ubuntu. Ngiyaxolisa, ziningi izinto engiyicabanga. Ya, ucabanga amanyala. Awona naloqala kade nocwebezela isikhulu sami wena. Ayi sister. Ey nginendoda. Ayi kahle wena uyona lento ucabanga ukuthi uyiyona wena. Angizwanga. Angizwi kahle lalela la kokusiza inlanga ukuthi ube nobuntu nakulabantu babona bengelutho ngoba ibona mhlawumbe abanomusa ukudlula laba abacebile ubathandayo. Lala we bhuti, ungazongijwayela. Hey kahle wena ungijwayela kabi wena. Angikubizile lento ucabanga ukuthi ngikubizele wona, akubizele ukukushela mina. Ngikubizele lento yakho leyo uyiwisile la. Ya ungaxolisi. Ngiyakubona wena uyilolu hlobo lwamantombazane oluzaziyo olujwayele ukushelwa. Kanti kumele ukwazi ukuthi akubona bonke abantu besilisa abajabuliswa yilobu buhle bakho. Kanti nami angilona lolo hlobo labafana lobo luchazwa yikhava yethini. Awungijuzisi.